Bafowethu niyaphila. Siyanamukela kwi-podcast yethu yabo ibizwa iSteam Film. Vele i-channel yonke uma uyibheka nawe ku-YouTube iSteam Film. I-podcast nayo le esiqalile ukuthi sikwazi ukuthi yabo sifundise abantu yabo ngoba isidlula kakhulu ezintweni eziningi yabo, so sizoshare nje ulwazi. Sometimes vele kwezinye izinto sivela siwomahlaya, sivele futhi yabo ngeyitori yabo, especially nje mo scroll down kwi channel yethu. Siyabonga futhi nange-support. Qhubeka first like and subscribe. Ayenze njalo bafowethu ukuze umsebenzi sizowuphusha yabo, nisikhuthaze kanjalo. Subscribe, ucomment noma ngabe yini futhi, noma ngabe uyazonda kulungile, uma ucommentile nje siyakubonga lokho. Ulike, ni-share futhi bafowethu la ingakafiki khona yabona, ngoba nisikhonzile-ke vele siyakubonga lokho. Mina-ke igama lami nguMzwandile yabo wakho. Akuqaleke mfethu la sichazela, angithi kusipana vele. Chazela nje indaba yakho ukuze ugaxele nesimo lesiwagaxela kuso. Siqale nje chazela abantu. Mfana. Njobe isho mfowethu lapho behind the camera, ngagaxela-ke mina yabo, ngangisebenza nje la emakhaya. I think lento yenzeka 3 years back, 2020. la sakhumbula nje into esengayikhipha ekhanda yabo. Ngagaxela, ngangisebenza khona la emakhaya ngakithi kwezinye zama shopping center yabo. Angeke ngikwazi ukulisha igama. Ngikwazi ukulisha igama. Ngangisebenza kwami lapha ne-hardware, ngangisebenza nje. Ngithandana nenye intombazane ngayithola kusavaliwe yabo. Ngangisebenza lapha sabuye savala ngezinye zezimo ezenzeka yabo. I-COVID, COVID. Ngiyakhumbula nje lapho nje. Ngaba nebhizinisi anyana-ke khona erenkeni yabo. Ngangishaya nje ama-photocopy yabo. Ngishayela abantu ama-CV yabo. Le ntombazane-ke iqhamuke lokuzukwenye ama-shopping center yabo izodlula. Intombazane ngayishela-ke lapho yabo. Ngathola yonke into inamba. Ntamba mowakhona-ke mase ngishayisile nami yangiqoma-ke intombazane yabo ngalolo suku yabo. Yangiqoma intombazane. Zahamba-ke iy'nsuku savula-ke le msebenzi lo sasivale kuwo yabo, ngabuyela emsebenzini. Sahamba isikhathi futhi ngisebenza. Futhi ngicabanga ukuthi inyanga yaphela futhi izu-2 yabo, sithandana le ntombazane yabo. Inokufika izongibona emsebenzini yabo. Inokufika nje izongibona emsebenzini le ntombazane. Sithandana kube right nje, yaziwa futhi nalapha emsebenzini abasebenzi nje ama-colleague ami yabo. Ifika intombazane. Ngelinye ilanga ndoda kwakuyisonto, ngicabanga ukuthi yayi-attendile. Ngathi ayenze ukuthi bifunde. Bifunde. Ibifunda. Ngathi umatriculation yabo. Grade 12. Sure. Yayi-attendile-ke le ntombazane yabo ngesonto. Ngathi ama-extra class. Kusho ukuthi yasheshe yaphuma yabo esikoleni. Mayisheshe ukuphuma, kusho ukuthi yangifonela iserenkeni. Mina ngangingekho ngise-store room yabo. Ifoni ngangishiyile e-store. Yafoni mangifika 5 minutes call. Ngisheshe ngibuyele kuyona. Usayicubi. Ndoda, ngisheshe ngibuyele kuyona ndoda. Phela uyazi makufona imama ndoda, uyazi nawe ndoda uphuthume yabo. Isho ukuthi iserenkeni icawunge ekhaya. Ibithi ifuna ungibona yabo. Ngasho ukuthi ungangena emsebenzini uzongibona yabo. Yangena intombazane. Saxoxa. Yakuveza-ke intombazane ukuthi ingilangazeleleke. Yabo nje ingilangazelele intombazane. Igqoke yona i-uniform yesikole. Yabo kodwa nje yabo ingane ndoda iphasi phezulu plus kwangekho-ke busy emsebenzini yabo. Yayikwazi ukukhombisa lokho ukuthi ayingilangazelele. Vele-ke thina abantu besilisa masikhuluma iqiniso, umuntu wesilisa uma ethandana nomuntu wesifazane mhlambe sekuveza lokho ukuthi yabo yakulangazelela yabo. Sibesana nazo ngoba phela nawe ufuna ukunika umuntu wesifazane wakhe yabo lento ayifunayo yabo. Ndoda I want to ngicabanga ndoda I want to. Hayi la ekhaya
sinazi izindlu zangasese yabo uyakwazi ukukhokha bekunukiye ndoda ndoda hayi futhi nangempela ndoda andosacabanga nje ukuthi hawu ucela mhlawumbe ukuphuma ngaSpanini uthi weqi ndoda mfethu khona la khona la uyadlala wena ngoba uyazi futhi enye into futhi yangenza ukuthi hayi yabo ngisheshise nami lokho ingoba vele ihlala kude yabo and isikhathi singihlale ngibhizi so konke vele lokuyabo ukuthi ngeke ilithuba phela leli yabo angeke ngisaliyeke nokuthi leyo nto kumele siyibheke zamajita lento yokuba uyikhi nokujahile ngizokuveza ke lokho futhi ngizokuveza lokho futhi ekugcineni kwestory ndoda hayi nangempela ndoda yabo ngiyinika isikhiyi ihambe ngithi ngizoyilandela yabo ihamba yabo nangempela ke bona silahlise sesibhukhile nje i-toilet indawo yangasese ngixolisa indawo yangasese yabo ndoda ayifikelela igama okay ndoda ngiyilandele nginkani hayi mangifike lapha hayi nangempela khulu ukuthi phakathi ndoda balukhiye ndoda kodwa ndoda yazi ngithe mangena lapha mfo kusho ukuthi kunento eyafika ke egazini lami lavele lami igazi mfo ibe phansi laba phansi igazi lami ngiyakwazi nokunokwenza ukuthi ayi vele sonke siyakwazi bafuthi lapho babukela ukuthi uma use mhlawumbe usendaweni lakho igazi lakho libuye lishintsha yabo lingahambi nahambisana vele kube kukhona okuzokwenzeka okungekho right yabo igazi lakho vele mali baphansi same story nalapha igazi lami ndoda laba phansi uyafuna ukubhala ndoda phela yimi umuntu osilisa lapha nami akufuneki ngibuye ngathi manje yabo ngilengisandla yabo ndoda hayi nangempela mfethu kodwa ke manganichazela nje isituation eyenzeka lapha ngayithola ngime kanje intombazane mfowethu ayiyaba kimi yabo mana awuchazela etoilet uhleli phansi noma umile noma kwenzakala ngisamile phela ngithi qatshulwana nje ngimile yabo mana ngoba la ngisemsebenzini angithi uthi nani akubekho mhlawumbe ukufika phakathi izinto zangasese yabo ukuthi indoda ngangithukile ngaleso sikhathi kwenzeka lokho kwangakabikho osaqhamukile yabo izigi nje siyizwa ngaphandle yabo kwakusathu ngoba kwangekho busy yabo emsebenzini ndoda phansi phezulu ndoda nami ngigcine sengiliforced igazi yabo gcine sengiliforced igazi ndoda phezu kwakhe yabo phezu kwakhe ke bafuthi angeke ngisachaza okuningi ngoba okunye mhlawumbe kuneyingane ezincane phezu kwakhe yabo ngithe ngisephezu kwakhe ndoda kwakhona umuntu onokhayo khona lapho yabo vele negazi lami vele alivumi kakhulu yabo ngavele nje mana ngavele ngabhonqula sicela ukuphazamisa futhi kancane la okay khona umuntu onokhayo la kanti mawulibhukhile ilokhu njani i-toilet lona akukho indicator ukuthi khona umuntu osasekhona ngaphakathi noma ayikho indicator kahle ngoba angithi manje i-storage public lezi abanye abathengayo mhlambe noma amakhasimende anokufika nje engasicelile lokhuzana yabo uyabo ngoba futhi ziningi lapha izindlu zokuya ngasese lapha so ungathola ukuthi omunye wayesiphethe isikhiye kodwa wayecheck ukuthi isiphi sisebenza kuliphi yabo as indicate yabo hayi ndoda nangempela ndoda ngithukeke ukuthi sekunomuntu manje yabo la hayi sheshe sivele siyeke yabo hayi nangempela futhi yonke into right hayi mama no ngicela ukuthi mhlambe ubuye ngesinye mhlambe mangi off yabo into kanjalo yebo hayi siphume kule emsebenzini nayo ihamba yabo ihambe nayo so maqhubekayo futhi usuku hayi yaqhubeka usuku ndoda igazi lami nje ngiyasho
Okay, lapho sengiqedile igazi lakho still lisasephansi. Lisasephansi kodwa nje uyayibona ukuthi ingane right yabo. Si right ubabili yabo. Kodwa igazi lami nje. Nawe uyasho ukuthi sengishayile phela. Yabo nje nawe khona lokho ukuthi ijongo namhlanje lisula umlomo wena namhlanje. Yabo. Hayi. Ndoda, ngangempela mfethu. Hayi, kusengakusasa ndoda. Kusengakusasa ngize emsebenzini. Hayi usuku nje olunormal. Kodwa nje igazi lami lo lithenje. Phansi. Msombuluko ngelo suku lo. Lento eyenzeke ngesonto. Msombuluko. Bizwa kanje slow down. Slow down. Yeah. Slow down. Hayi ndoda. Makhamba usuku elanyana nje ngo12 1 kanje. Kube khona imoto emsebenzini. Le moto le mangithi ngicheck hayi man. Yama social worker. Yama social worker. Yeah. Nalapha elokhuzaneni la ngisebenzela khona. Yeah. Khona umfo ofika wangena nje. Waqalaza nje. Waqalaza. Ngamnaka futhi ngoba mina ngumuntu onakayo isikhathi esiningi yabo. Mina ngumuntu onakayo nje makukhona umuntu ozosondela ngakimi, umuntu nje onakayo kakhulu. Yamuzwa futhi nomuntu uthi hayi. Khona kufunayo kodwa akasho yabo. Hayi ngimbone lo mlisa lo mayengena. Sihlangane ngamehlo. Yabo. Hayi abuya aphume. Engabuzi mayephuma hayi ngimlandele. Ngizise storeroom ngimqalaza angene emontweni. Mana lapho akusekho ukuthi manje kwenzakalani ndoda angazi mfowethu ngoba into ongayilindele le into ongayiplana ngithi into lento abazokuninda ngayo into ongayilindele into futhi ongayazi ngoba yonke into ihambe kahle ngithi so nje igazi lami liphansi kodwa sekuconnecta nalo muntu hayi lihamba usuku ndoda ushaya u3 wentambama u3 yabo makushaya u3 ushaya nje u3 mina ngihleli phansi ngale kwama account ngihleli kanje yabo omunye wamakhola igama ngizwe nje sesho mangena abantu uthi khona kunabantu abakufunayo la uma ngisukuma abakasidlodla police ijampire into ijampire manje kuyahlangana ukuthi abazele noma akuhlangani noma befika bakasidlodlo mina ngikhumbula ngisemsebenzini angaze ngigqekeze angaze ngenze lutho yabo and akufika ukuthi ilento eyenzeka izolo ngoba phela kanje nje ku right konke yabo axatshwananga yikho into eyenzekile izolo yabo ayi mabefika nje basidlodla wena umzwandile khona nithi ayebe mina bathi into usuboshiwe hawo mangiphuma bathi uyamazi lo mntwana mangithi hawo yilo muntu ayizolo akasakhali umngane wakho usembambe kanje bayakhala bobabili kodwa ngivele ngithi hawu mana futhi ngiyaxolisa uyihlale indaba kodwa yisifundo abafowethu okumele begashahle isifundo lesi okumele izimo lezi ezokumangazayo futhi abomodlu lezi mele nje izimo ezokumangaza siyahleka nje ngoba kodwa nje mfethu lento cha yabo ngiyakutshela mfo mangithi hayibo lokhu uzanga imbize ngegama and then akangibheki nokungibheka asakhali into asakhala kwathiwa ndoda ingene evenini mana ekuthatheni kwakho bekufaka khona evenini bekuthathe kukhona yini ukuthi indaba ubekuthatha noma nje uyayibuza ukuthi wayekhala mfowami mina ngicabanga ukuthi ngazalwa nakho ukuthi mangidlula entweni enzima engishaqayo angibi nazo phelela manje ngiphelelwa yizwi mina noma ngabe ikhona into engayisho engangikhipha kulolo tyawo ngivele ngifocus kulesimo lesi engidlula kuso sengibhekene naso ngavele ndangangabi naso into engayisho nje ukucela ukuthi bengifonise ngifonele uma yabo amaphoyisa ngimbikele ukuthi hayi ngathi basangithathile ngiyangapha lokuzanene police station ungafika nje khona yabo bengiphathele ijacket
ngoba ngiyasazi isimo lela ngiyakhona ukuthi sinjani yabo. Hayi ndoda from lapho mfethu angizange ibe nazo imfethu mangifika eStoksini samaphoyisa epolice station ngihlale kila hours asele ngoba ngithi bavamile ukumuva iboshwa sebeyibophile endaweni ngesikhathi esithile yabo. Vele lapha ngangingedwa asikho esinye kule ndawo yonke asikho esinye mhlawumbe isiboshwa basithola ngalelo langa vele aganga yabo. Yeah kwakuyimi ngedwa nje hayi angithatha amaphoyisa ndoda ngiye eStoksini esincanyana kodwa ngithi esigcina nje kulindela nje iboshwa yabo kodwa kunejele kuleyo police station enkulu. Hayi ngifike lapha isikhathi seCovid ndoda abakithi abakhona ukuzongibona amaphoyisa mfowethu akuthitha njengesiboshwa. Yenye into ke leyo mfowethu abantu kumele beyazi amaphoyisa mfowethu once akubamba avela akuthathe njengomuntu ogangile noma ethawu futhi nje mfowethu awakuncengi nje ngakuthudo nje amacini. Kodwa ngibuye ngiunderstand ngoba ezinye iboshwa vele ziwo yabo zinawo lo mqondo ukufuna ukutwist uthola umuntu ugangile aqamba amanga yabo. Ngaba ukuthi umqondo ophethe amaphoyisa ukuthi hayi isiboshwa abasakhulumi naso ulungile ngoba yabo ulungileke ndoda. Manje ngizama nje ukufona angikhona ukuxhumana nabakithi ngaphandle yabo. Angikhona ukuxhumana nabo ngiyafisa ukuxhumana nabo ngoba ngicontrol isimo ukuthi hayibo akuyokhulunywa nale ngane le iyalazi iqiniso lengane iyazi ukuthi ngimsulu yabo. Ngicabanga ukuthi indoda kwahamba isikhathi ngaze ngayithola iaccess yefoni yabo asangifonisa amaphoyisa ngoba uvumelekile ukufona kodwa ungenisa isikhathi yabo. Ngafona ngani ifoni ngqo khona ifoni yakhona lapha yabo ikhona ifona mahala noma nje kune time yakhona yama boshwa vele ziyafoniswa yabo. Ngifoneke ndoda ngisho bengitshele ukuthi hayibo isimo siyabhedala ngaphandle ndoda omkhulu babuya khona le yabo bathi impela ayikhona isimo siyabheda bafuna ukuzwa mshini. Ngicabanga ukuthi vele kwase kungene nabazali enye into bafuthu yabo mase ngena abazali igame nje ingane basuke sebeyibeke ngemuva usufesa nabazali ingane futhi nayo ngicabanga ukuthi isuke sinovalo singesenaso ngoba sekuse kumumzali lapho. Okunye mhlambe ongakucabanga ukuthi mhlambe lo government angakwenza mfowethu ngokuthi ngathi ngicabanga ukuthi ngiyaxolisa ukusho lo kodwa government wethu kakhulu indlela engibona ngayo mina ama-powers wabeka kakhulu kubantu besifazane yabo ngokuthi even noma kuthiwa mhlawumbe uyafika njengamanje kuwe ekufika khona ethi mhlawumbe wenza into errong njengamhlawumbe awusani kwathuba ayiziwe into yakho yabo. Ngicabanga ukuthi mfowami ngicabanga ukuthi nje ugovernment yabo asicabangele nathi ngoba ngicabanga ukuthi izwe nje lonakala nje ingoba kunokungalingani. Kulungile abantu besifazane kufanele sibavikele vele kufanele sibavikele yabo kodwa kunala sitholakala khona mfowethu sesigacela ukuthi asenze lutho investigation iphuwa abafuna ukufunda ama-side yabo omabili story yabo abafuna ukucheck. So izinto ezikanjalo ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ezidala ukuthi kube nabantu nje abaphuma emajele labanonya nje abambe belimaza abantu yabo. Ingoba umuntu uyadlula esigamekweni uyabona nje mfowethu ukuhlala ejele ungenze lutho uhlala nje 30 years uhlala 30 years ungenze lutho ejele uphuma mfowethu ufuna ukuba neclosure iclosure yabo. Mina ngizonitshela abafowethu iclosure ayikho iclosure ezwakala kamnandi kumuntu njengokubona omunye umuntu ephuma umphefumulo. Umanasi ngisho umfundisi mfowethu ake kuthiwa nje mhlambe bone ingane yakhe ayikho iclosure ofuna umfundisi ukuthi isitha sakhe siphuma umphefumulo. Yingakho ubona izwe nje kubulawana kanje uthola ukuthi abanye mhlambe athola ama-closure ngoba wadlela isikhathi mhlambe walimala kakhulu wadlula ezimeni enzima. So ngiyayifisa nje ukuthi ugovernment abalance yabo kube nokuchule nje ababusebenzisayo nje ukuthi bekwazi ukuthi beshaye finally yabo yamacala nje so mfowami nje ejele ngicabanga yabo nje ukufika kwami lapha
ngiyakhumbula futhi ngahlala 5 days ngingadli 5 days ngingadli ngaze ngatshelwa yiboshwa mina futhi ukuthi ngizoshona fune ngidle 5 days ngingadli ngingalala ya kwakufika ukuthi nje uquba uthongo ngiphuphe ngisekhaya ngiphapha yabo ndoda bayetha azikuxhabazi ngoba kuthiwa izakhala yabo mfana ngifuna uqamba amanga bafowethu ngizokuveza lokho bese kuwesibili ngiboshwa yabo ngake ngaboshwa eGoli eSun City ama-wrongful arrest omabili la ngiwathatha ngoba yokuqala ngakwazi ukuthi ngizama ukusuka istate namanje icala lelo ngisalihamba ngizama ukusuka istate liyadonsa icala lokusuka istate ngoba istate phela kusuke sisuke sizokhokha so bayasidonsisa sokufanda bayayidonsisa leyo nto le yabo ukuze nabo bethola ukuthi noma bekukhokhele bekwazi ukufana nazo zonke into yabo mfowethu angazi mina kunento nje yabo nje mangidlula esimeni uvala ngibi nalo mina noma ngathiwa mhlawumbe yabo nje angazi mfowethu kukudaliwe kumina noma ngidlula esimeni nje sinzima kakhulu uvalo liyangiphelela uvalo mfo like liyaphela nje ngisho even ngisho eSun City mfowethu ngaphuma mfowethu ngingazange kube khona umuntu othi yabo uba wena ngicabanga ukuthi ezinye zezinto ngoba ngiyangizwe yabo ejele ukuthi ezinye zezinto ezikuqhatha mhlambe yabo nabantu aba wrong yabo ukuthi mhlambe mawuyibandakanya nawe kulezi zinto zezidakamizwa yabo uthotha awunazo manje mina ngoba ngangumuntu oclean yabo so ngangingangeneki nami yabo manje abanye ababona ngexhashazo noma babe khona laba yabo bakhona vele abaphaphayo yabo umuntu so akhulume nento angayazi yabo afune ukuphakama nje kungenasidingo yabo bese kuba khona kungaphe kwakhe yabo konke lokho ngangikubona nje yabo kodwa nje mina ngangiyithulele nje ngibhekane nento yami ikhanda lami futhi langekho ukubona noma ngangibuka nje wafana ukuthi ngibuka nje yabo ithuli uxhashazo wabo uxhashazo kanjani lapha phela ngenze ukuthi abafowethu nabo noma becabanga ukuthatha ezinye inqumo mhlambe njenga ukuxhashaza nje ukuthi mawufika lapha vele uzofika nje mhlambe istrategy sabo kakhulu esokuthi mhlambe ngiqale nje nikhulumisane ngokubhema yabo ngokubhema nje yabo obvious nawe ngibonile nje ngabona omunye yabo obvious naye mayeselula isandla yabo esethatha ugwayi usuke segaxele lapho yabo usuke segaxele lapho yabo usuke segaxele lapho ngoba nawo bazomfuna yabo ugwayi naye akafone yabo bemlethela izinto yabo noma ngakenziwa nje lokho kunye yabo esinokukuzo ukubucayi kodwa nje lamajele amancane vele uzoxhashazelwa kulelo zinga lelo ukuthi sekufuneka ufone manje yabo ufuna ifone ufone bekulethela izinto yabo yabo bethatha ukudla kwakho yabo yabakolode into kanje kodwa nje mina leya 5 days babe kudla ukudla kwami ngangibanika ngoba babekucela vele bethi yabo ngoba kwakungavumi babengakuthathi ngenkani babengakuthathi ngenkani asifihle nje hayi ukuthi babengakuthathi ngenkani ngoba ngitshela ukuthi ngangingangeniki yabo so umuntu wayefika nje nomoya phansi indoda mele udle kodwa yabo uzwela inhlanhla uzwela yiziboshwa ndoda so move ke ngayejele elikhulu after nje ukutest iCovid yabo sama result abuya samove neboshwa yabo mangifika ke lejele ngathi ngingena nje mfowethu enye into eyangenza ukuthi ngidedele igazi ngangena nje ngisekuwo lomqondo ukuthi madoda kwenzakalani udidekile mangididekile ngena nje kunelinye ibandla elifikayo nalo lifikela la kufikelwa khona iboshwa yabo malifikela ibandla elibili amathi impela ngangami yabo ibandla impela engangami ngizwa litshela omunye umlisa yabo ukuthi hayi bona sebeniko 15 umuntu eyedwa Zifethe stress noma relaxing. Zirelax